Guys, kwaku2 days after i-birthday ka-cousin sister wami. Sihleli endlini kaCelo sidlala amakhadi. Kwakhala ifoni kaCelo. Uma ekhala ifoni kaCelo ayifake loudspeaker, ayisithuleke. Athi sawubona ma. Athi yebo njani? Ngiyaphila. Ufona umamkhulu njalo. Athi Celo bapho ophilo sisanda kanye nompilo. Athi bakhona ladlana bamakhadi. Esacela ungifakele ifoni ku loudspeaker. Athi uCelo yebo. Angeke phela sasho ukuthi bese ngiyifakile already. Athi ingane zami ngiyanicela, ngicela nehle nize la eMlazi. Sinobakwenu sine trip ka 7 consecutive days. Manje angikwazi ukushiya usisweni la yedwa. Angikwazi ukuriska ngishiya ingane entombazane eyodwa ekhaya for insuku engaka. Ngaze ngithi ngiyafika ingane yami ingenele igebengu or else nje kukhona okuweso kwenzakele. Ayibethi ngithi mina mamkhulu angiyiphethe impahla ngayishiya ekhaya since ngangazi ukuthi la vele eshowe ngizohlala isikhathi esincane. Athi kahle ukubhuqa wena sisanda, wena ninosisi wakho la nemizimba elinganayo, so uzogqoka impahla zakhe kuze kube ukuthi ngiyabuya. Bethi na okay mamkhulu, ayilivala ucingo. Guys, hambe sopheka ngipheke lezi impahla vele ngangifike nazo ezincane. Ngisase ngivalelise eshowe guys because ngangazi ukuthi angeke ngisabuya since ekhaya kuseduze no toll gate vele nje babezofika bengidrophe mase beyaqhubeka bayeshowe. Hayi guys, sipheke uma sekuziwe emotweni sekuzodriver ethi lokhuzana ethi uCelo awumpilo mfethu phela awudrive mfethu ngeke. Athi umpilo uyangibhuqa yabo ngoba ethi uyambhuqa guys. Umpilo uyakwazi ukudrive kodwa ilicense akanayo. Okay, unayo but license yakhe yakejula intombi yakhe guys like in 4 pieces. Manje vela ke akakwazi ukuthi angadrive emgwaqeni without a license or else uzoboshwa. Hayi ke athi sisana ngicela ungidrivela ngithi na okay. Ngithatha steering guys sihambe ke. Kuthi uma sesehla kanje guys eGingdlovu ngithi mina yazi ukuthini asihambe asingene ngothogethi wasedokodweni like nje kuzobalula sosheshe sifike cause umamkhulu wayefuna ngabo 11. Hayi guys, ngene toll gate. Mase ngifika ngase toll gate guys khiphani imali ke phela sikhokhe. Kanti ungena toll gate nje awunamali. Ngithi ngoba ngiyazi ukuthi niyani nemali. Ayokhokhele ku toll gate bonke ke. Kuthi mase singene eThekwini ishintshane ke noCelo adrive singene ke sifike eMlazi. Omamkhulu babezohamba ngakusasa. Hayi ke sifike ke silale ke sibuke ngakusasa ke kube usuku. Ngiyaqala uMlazi. Ngangawazi mina uMlazi phela. I'm like uMlazi ngangijwayele ukubona nje uMlazi gangster guys like hayibo like nje nami nje ngijabula ukuba le ndawo nje guys engivele ku TV guys. Hayi ke ngoba mnandi nje guys sibona indawo hey bafethu. Hayi ngelinye ilanga ke sekuzobuya umamkhulu bethi uCelo khazi angingithi nje nginikhiphe ngemali yami niyobuca like nje niyodla niyitiki esesizohamba la nini nizokhetha ukuthi nifuna ukuyaphi. Mina since vele uMlazi ngangawazi I was like any place is fine with me. Ngibalela ke uMega City ngibalele uMnyandu bala nje bala izinto eziningi bala okwamdladla bala nje izinto eziningi. Hayi ke guys